Tell the youth must know, we are actually going to come to our provinces when we talk about the mother body. We are starting soon. So Kale Limpopo and Gezo. Sizogwaki structure a pillar will never be another thing if Dr. a parallel. Yeah, a parallel. We are now going to come ourselves. Sizogwaka ilokuzana nani. Yes. Asisize ukuvumela kube khona umuntu oyedwa noma amabili abathathu abakha ama-branch all over. Stopped. Collective. Umbutho la userious. Siyeza. Bondati. Candice. Riyatla mo. Etlam papa. Riyatla mo. Etla papa. Ka urifela ya no. Ari papa. Ari papa, letsela. Yotla wethu hantle. Okay. Ngadlali la. Asidlala asakha into wrong. Saka umbutho. Thandisi utlwile re tla Limpopo. Entire leadership yale. Re tla Limpopo Thandisi. Sohlala lapha ya sakhe zonke ilokhuzana. Kodwa siqala kwabakhulu. No more parallel Thandisi. Abazokhethwa lalelani la. Ngifuna manje ningavumi abantu befika bethi sibe kubani. Operation suka wena bani. No. Collective. Sifuna ukufika lapha enikhona. Ama ground force. Kube yinini nizositshela ukuthi njengoba silapha nje napho sibathembayo. Yeah, good baba. Ngizwa kahle. Back to the basics baba. Yes. Ufunda kwezakho ukuthi yini enzakala. Ungafuni kwezakho kwakho lokho. Ayihambe national. Kulungileke bakwethu. Ngithena nje angikhiphele nje lokho okuncane nje. Lokho okuncane. Sizofika. Yes. Sofika impela sitheleke. Yeah, eLimpopo. Sifuna ukwakha abantu manje. Yes. Not abantu othi bakhile bebe bebhidliza. Bathi ngilanga ngonixoxela. Bathi hands off. Engakushongo. But why we took some decisions at times. Yes. Uyangizwa kahle. Awungasishayisa ngisi nami kancane nje. Kancane baba. Ngiyabonga bakwethu. Ngifuna ukunibonga nonke ngokufika kwenu ngobuningi benu. Thank you baba. Kuyiqiniso ukuthi ikusasa lale lizwe lisezandleni zale party.